uJesu Kristu inkosi. Ngiyathanda ukubingelela baba apostoli, mama apostoli, obaba bonke abakhona befundisi, omama, intsha yonke neSunday school, noshayelayo insimbi. Egameni likaJesu uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga uNkulunkulu ongigcinile nami kuze kube manje. Ekufakazini kwami ngizobonga uNkulunkulu nakulonyaka ikhona izinto eziphathile kabi umoya wami, kodwa lokho-ke angeke ngikusho ngoba ngifuna ukudumisa uSathane, kodwa ngibonga uNkulunkulu ukuthi ungihlengile kuze kube manje wangibiyela. Kube nesikhathi la ngiphelelwa khona umsebenzi, ngahlala ekhaya isikhathi eside, ngase ngiyindele ukuthi futhi umsebenzi vele ngisawuthola ngokubona kwenzeka kwezinto. Kodwa ngabonga uNkulunkulu ukuthi ukwangenzela umusa, umsebenzi engaya kuwo, ngaya ngiyokhuluma nomlungu engangimazi wasethi uzongithinta. Bangithinta baze babathathu bengangitholi. Ngathi mase ngibona imessage ngamfonela ngimtshela hayi i-network ibingekho ngoba usenelo checking. Basethi bazongithinta bengibize ngizokwenza i-interview. Ngahlala ngilindile, hayi baphinda futhi bangicinga bangangithola. Ngikhumbula ukuthi lokho okugcina sasihambe sisemngcwabeni eMtuba, kwakushone omunye wesihlobo sikamama apostoli. Ngathi kumbiko ngizoyishiya la ifoni ngoba vele ngiyisebenzise emotini, kanti lona suka bazofonela ngalo ngolesine. Bafona bangicinga bengangitholi baze bathinta umfowethu nodadewethu lutho ngeke ukungithola. Kodwa ngibonga uNkulunkulu ukuthi ekugcineni ngathi bese ngibona imessage ngomsendela umlungu wasethi hayi bazobuye bengithinta. Kwase kuzothi kwangolesine ngalelo langa kwathi-ke ngomsombuluko wakhona bambiza nje emsebenzini. Mina ngithi ngiyokwenza i-interview kanti senofike ngisebenze. Lo wayengihambisa wafika wamshiya esangweni, ngangena ngaphakathi ngamtshela hayi-ke ngoba behambisa umama esibhedlela, ngathi ngizokufonela uma sengiqedile. Hayi ngagcwalisa zonke izinto ey'gcwalisayo, banginikeza izinto zokusebenza, kwakuqala kwami ukusebenza. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ngoba ngesikhathi bangithathe ngumuntu ozosebenza ngoDisemba besiyaphela i-contract. Kodwa-ke bayivuselela ngawo lowo nyaka, ngonyaka olandelayo abangayivuselela. Hayi ngiyatshela ukuthi sekuphelile, ngafike ngazomtshela ubaba, kwakuyisonto nje kumina. Lapha ahlezi khona ngaya sengiphakamise izandla ngithi ngenze ngithandazele. Ngamtshela ukuthi inkinga yami yini, wathandaza ubaba, kuyisonto. Kuthe ngolwesibili yafika yami i-contract, kusasibabili nomunye umfana, yafika i-contract bayivuselela. Bonke uNkulunkulu ukuthi nakulokhu-ke baphinde bayivuselela futhi ngisazoqhubeka. Amandla kaNkulunkulu ngabonile phezu kwempilo yami nasemndenini engisiza engibiyela ey'ntweni zonke. uJesu Kristu inkosi. Mhlambe-ke okokugcina-ke ngisasibukana nesikhathi, okokugcina-ke kuleli igama elithi uJesu Kristu inkosi nasemkhulekweni lo kaMeyi 18, mina ungenzele iy'manga kakhulukazi emndenini nabantu abayizihlobo zami. Kulokhu kube nomshana noma umakoti kamzala obegulelwa umalume wakhe. Angifonele kangitshela ukuthi umalume wakhe uyagula, use-ICU akabazi nakukhuluma. Kusho ukuthi-ke kimina kufika ukuthi njengoba bethi nje
etshela mina futhi ufuna umkhuleko. Mase ngithi kuyena zokuthumelela umkhuleko kamfundisi uzolalela ke uzomlalelisa endlebeni manifika khona ukwathi use-ICU ungena umuntu oyedwa. Kwavele kwenzeka imali kushuthi wahamba wamlalelisisa kwaqala yena ukulalela usiyangifonela uthi malume umkhuleko lo ongithumelele wona uqale wasiza mina ungakamsizi malume. Uthi nakwenzekale wathi bengigula ngolalelile njengilala ngalala sengiphila ngavuka ekseni ngiphila ngihamba ngaye esibhedlela. Kwaphela 3 days umalume wakhe engakwazi ukukhuluma engakwazi kwenza ngefaka umshini. After 3 days ngilalelisile waphuma umalume wakhe. Mangifika ke siyemncwabeni khona ngale khona wayishonile mase siyise ekhaya kudlula umuntu ushayela ukuthi ngemoto ngithi uthi uyabona ukuthi ubani la uthi ngathani ngibona wathi umalume lo kade sesibhedlela sesindile esibhedlela uphuma e-ICU ngomkhuleko. Ngiyabuza ke mina kuyena ukuthi nimenzeni uthi akukho lutho umkhuleko ongithumelele wona uJesu Kristu inkosi.